lithi before the Passover celebration, kwathi ngaphambi komkhosi wePhasika Jesus knew that his hour had come to leave the world. uJesu azi ukuthi isikhathi sakhe sesifikile ukuthi ukuba amuke kulelizwe And return to his Father. aye kuyise He had loved his disciples ebathandile abakhe during his ministry on earth. abasezweni wabathanda kwaze kwaba sekupheleni Now he loved them to the very end. wabathanda kwaze kwaba sekupheleni Buza umakhelwane ukuthi uyabathanda na? Umbheka nje ulindele impendulo. Webazalwane, the Bible says iBhayibheli lithi Jesus loved the disciples. uJesu wabathanda abafundi He didn't only love the disciples akagcinanga ngokubathanda nje because he has a personal relationship with ngenxa them. yokuthi unobudlelwane nabo He also loved the world. wabe seyithanda nezwe The world that also betrayed him. izwe elalimjikelile He still loved the world. kodwa waqhubeka walithanda He izwe. loved the drunkard. wathanda Yebo nawaphuza utshwala. Neyidakwa. Oh. Yini uhlula? Wathanda nani? nezidakwa Wathanda nalabo abadayisayo. Wathanda nabadayiselwayo. haleluya Phela makhona odayisayo kukhona nobani? Nina niqhaka labo abadayisayo bodwa. Kodwa umthengi umureki nimenza njani? Letha shwanga mureki. Awashayisa uthi madoda. Hawu. Yabona uba seCosmo. What do you do with the purchaser, the buyer? The Bible says iBhayibheli lithi he loved them wabathanda not only in good times. no wayengabathandi ngezikhathi ezihle He zodwa loved them until the end. kodwa wabathanda kwaze He kwasekupheleni loved them when they were messing up. wabathanda noma bengenzi kahle He loved them when they were doing good. noma benza kahle wabathanda futhi Ibandla lithi amen. haleluya Are you prepared to love the people of God? nilungele yini ukuthanda abantu bakaNkulunkulu Yabona uma uthanda kumele uthande njengo yabona ungathi singaya kule yabo lethi mpam pam pam lethi ngengizwe nami yenzini nakho awuze futhi woza lo ya ona ngenda akuzwa ke manje. He loved them wabathanda in spite of their iniquities. noma izinto zikhona babenza Lithi iBhayibheli, he loved them until the end. wabathanda kwaze kwaba sekupheleni Awuthande njengomama ethanda indoda yakhe. Noma kuthiwa sibonile imoto ipake lapha ya. Athi akuyena owami husband lo. Ngiyabonga lo amen owodwa. Ngiyawubonga lo amen. haleluya iBhayibheli, it doesn't say we must do our will. alithi asenze intando yethu We do God's will. kodwa senze intando kaNkulunkulu Loving, even if there is a mistake, is the will of God. ukuthanda noma kunamaphutha intando kaNkulunkulu Amadoda kathi amen. Jesus uJesu loved his disciples. wathanda abafundi bakhe Bafundisi, Jesus ngiyacela size la. Ngiyacela size la. Sonke sisukume. Size la. Size la. Yes. Abayibezwa ngathi ngiyashumayela lapha mina. Obaba befundisi bezela. Ngiyacela nizela. Ngiyacela nizela.
kulungile bafundisi. Thursday. It's important ngiyandinga nonke. Please come. Hallelujah. Inkele si apano mahe singa Agniso bangela ngesithumisa. Oh, amen. The Bible says Jesus, Sifundu verse 3, knew that the Father had given him authority. uJesu ekwazi ukuthi uyise unikele Maybe let me do ezandleni zakhe. verse 2 khona uzongizwa kahle. Siyaqeda. Hallelujah. It was time for supper. Verse 2. It was time for supper. Sekudliwa. And the devil had already prompted Judas, uSathane esekufaka enhlizweni kaJudas Iscariot, son of Simon Iscariot, kaSimon, to betray Jesus. ukuba amkhaphele. Jesus knew uJesu ekwazi that the Father ukuthi uyise had given him authority unikele konke ezandleni zakhe, over everything. ezandleni zakhe. Ungabe sanyakaza njengamanje kubaleka kakhulu ke sokwenza. And that he had come from God. Nokuthi wavela kuNkulunkulu He will return to God. futhi ubuyela Eluzwe kuNkulunkulu. lamazwi. Jesus. Then the Bible says, iBhayibheli liqhubeka so he lithi got up from the table, wasuka ekudleni, took off his robe, wabeka izingubo zakhe, wrapped a towel wathabatha indwangu, around his waist, wakhwica. and he poured water Emva kwalokho wathela amanzi into a basin. emcengezini, Then he began to wash the disciples' feet, waqala ukugeza izinyawo zabafundi, drying them with a towel wazesula ngendwangu he had around him. ebekhwicwe ngayo. Likhona ibandla. Hallelujah. Let me talk to you, church. Ithi ngikhulume nawe bandla The Bible kaNkulunkulu. says iBhayibheli lithi Jesus uJesu knew that Judas was going to betray him, esekwazi ukuthi uJudas uzomkhaphela, but he loved him. kodwa waqhubeka wamthanda.
Jesus knew. uJesu wayazi He was not surprised wakethukiswanga yilokho by what had happened. ngalokho okwenzakala Jesus uJesu loved him. wamthanda Yabona mina nawe uma singazi ukuthi sokhashelwa. Uma ungazi uzokhashelwa ungathi sengayiqhelana I love you at a distance. But Jesus kodwa uJesu loved him close wamthandela eduze to a point that Judas kwaze kwafinyelela uJudas hugged him and wamanga kissed him. wamqabula Shumbana. haleluya Ake ngisho Pastor V ukuthi kuno kiss onguluqaphele. Other kisses are kisses of betrayal. haleluya Other kisses are kisses of affirmation that I love you with the love of the Lord. So I guess khulume lithi ke iBhayibheli uJesu ekwazi lokho. He humbled himself. wazithoba He took the cloth that was wathatha with him. indwangu wayeyisebenzisa Wayifinqa, haleluya wathatha amanzi, wabawasha, wabageza inyawo. Wenza njani? wabageza inyawo I will briefly explain what did it mean. ngizochaza kafushane kwakuchaza ukuthini It meant yayichaza ukuthi forfeiting your right of deciding whether to love or not. It meant humbling yourself. yayichaza ukuzehlisa Akulula ke bazalwane to love without humbling yourself. Awukwazi ukuthanda wena uziphakamisa. Lenkonzo esize kuyo kuleli impela sonto inkonzo esizothi inkosi sifundisa ukuzehlisa. Sifundise ini? Ikona bazalwane okuzowenza siphakamiswe. The Bible says, humble yourself by the sight of the Lord. He will lift you up. haleluya Zithobeni enkosini khona yakuniPhakamisa. Yenza njani mangcwele? sizithoba Enkosini. haleluya So ngifisa namhlanje how I wish were time we were going to do this service ebandleni lonke. But ngifisa bazalwane sikuqaphele ukwenza izinto. Uyabona leli sonto khona umuntu ubhebe ebengixoxela ngaye athi khona umuntu othe mina ngikwazi ukukhonza lo Jesu ofa njalo. Njalo uyafa. Wathi angikwazi ukukhonza lo Jesu njalo uyabethelwa. Ngithi bhebe ube umtshelile ukuthi aka-understand ukuthi la sikhumbula iGetsemane. Akabethelwa akazuvuka sandini. Senza umfundiselo siyamemezela ukuthi akagcinanga ethuneni waphinde wavuka. Sisho lokho. Hayi akafa. Bathi insuku zokubethelwa lesi. If bokuyinsuku ezinjalo ngabe sinosuku olodwa akube uMarch kuphinde kube uApril. It is because we commemorate, actually we are reminding our spirit that these are the foundations of the Christian faith. Amen. Hallelujah. Likhona ibandla. haleluya Likhona ibandla. haleluya Likhona ibandla. haleluya Likhona ibandla. amen Ukuba wena wawunge nathi Amen. Ukuba wena
iBhayibheli in verse number 19. After their feet were washed, he put on his robe again and sat down and said, "Do you understand what I was doing? You call me teacher and Lord, and you are right, because that's who I am. And since I am ngoba nginguye your Lord and teacher, uNkulunkulu nomfundi and I have washed your feet, futhi ngigezile inyawo zenu, you ought to wash each other's feet. kumele nigeze inyawo zomunye I have nomunye. given you an example to follow. Nginikelile isibonelo Do ukuthi as I silandele. have done Yenzani njengoba ngenzile to you. kini. I tell you the truth. Nginitshela iqiniso, Slaves are not greater than their master. inceku ayinkulu nenkosi yayo. Nor is the messenger more important No than the one who sends the message. nothunyiwelwa kamkhulu Now kunomthumeli. that you know these things, Uma nasi lokho God will bless you for doing that. nibusisiwe uma nikwenza. What we have just done, Lokho esikwenzile, go and do unto others. hambani niyokwenza nakwabanye. Go and do unto others. Hambani niyokwenza. What we were nakwabanye. doing, Bafundis, Lokho besikwenza it la was not a mere washing of the feet, bekungasokugezwa nje kwenyawo, but it was humbling unto each other. kodwa ukuzithoba phambi Go komunye. and humble yourself unto others. Hamba uyoyithoba nawe kwabanye. That is the meaning of what Jesus was doing. Yilokho kuchaza lokhu uJesu It ayikwenza. says when he finished, Ithi uma eqeda he did not wash the whole church. akagezanga ibandla lonke. He said, go and do it Yabe sethi hambani to niyokwenza others. kwabanye. Do as I have done. Yenzani njengoba ngenzile. Let me tell you something, Church of God. Ithi ngikutshene ibandla Sesothandaza. Hallelujah. Sesothandaza. Fundisa ushaya. When we leave this place, Uma sisuka kule ndawo we leave with this message sihamba nalo myalezo in the Passover 2026. ephasikeni lanyaka ka2026. Humble yourself. Asizithobeni. Your receiving Ukuthola kwakho izinto will depend on how far you go on your knees. kuyoxhomekeka ukuthi uya kangakanani edolweni. There are people who only humble themselves unto pastors. Kunabantu abathobela abefundisi babo, They don't humble themselves at home. kodwa emakhaya bazehlisi. They don't humble themselves in authorities. Abazehlisi kumagunya amakhulu kunakubo. They don't humble themselves with their siblings. Abakwazi ukuzehlisa nakwabalamana nabo. Tonight, Ebusuku. asambe nalo myalezo. Oh yes Lord. Asambe nalo myalezo. Do unto others Yenze nakwabanye. what I have done. Lokho Mama engikwenzayo. Mlemo, lithi iBhayibheli, it is not Jesus or the disciples that said we are Christians. Akusojesu kanye abafundi It was abathi people ngabantu. Kodwa kwaba ngabantu who saw them
abababona doing, bekwenza talking, bekhuluma walking like Jesus. behamba njengoJesu. They said these ones Bathi laba are Christ-like. ngaba zinceku zikaNkulunkulu. BaNgamaKristu. Haleluya. Wena kosathi mina ngumKristu mina, ungasho. Let people say it. Abantu abachaze bona. Let people say it. Abantu abachaze bona. Let people say it. Abantu abachaze bona. Enye yezinkonzo esizoyenza manje ngalolu suku Thank you Lord. ukuze wamukela isidlo senkosi. Le nkonzo yenzile le esiyenzayo. Kodwa ngoba singabazalwane be-charismatic, abahlezi begijima. Generation isiphelile manje. Sekuba kahle next week. Awubekezele isikhathi. Liyophinde lifike linye lephasika. Ngo-2027, 12 months time. Wenza le, awucabange le nkonzo wayenza isikhathi esingakanani. Eyenza eyazi ukuthi impilo ngeke ibe lula. Eyenza yazi ukuthi kusasa ngiyophanyeka esiphambanweni. So masisithoba mfundisi eKesley. Asisithobi ngoba sinakho. Asisithobi ngoba singenakho. Sisithoba ngoba ushilo. That's a formula. Want to solve for X? You can do two formulas. You can use quadratic equation or factorization. You can do factorization or quadratic equation. Same applies. In order to be lifted up, humble yourself. You can't solve for X without any of these two formulas. When you have found X, you go substitute. Where there is X, you put that answer. Ngathi ukuhlala abantu behistory abasangizwa nebips kwakhona abafunda iBhayibheli abafunda iBhayibheli kwathiwa ibips thina safunda imaths uthi awusoqedile ngo-X so uthi awungawuthola. Go to the first equation, take it, substitute. Where there is X, ube suthi ekugcineni therefore X is equal to. Manje ke nasekukholweni kunezinto eziyiformula ngiyakutshela ebusuku. Formula yokuphakama yehla iyodwa into eqala phezulu yehle bese yaphumelela yithuna kuphela. Zonke izinto ukuze ziphakame ziqala phansi. Mawufuna i-tennis ball iye kakhulu phezulu wenza njani? Uyishaya kakhulu phansi. Shaya kakhulu. Oyishaya kancane uzogcina la. Ukhona abanye abazomuhuzwa kakhulu baye phansi. Babona ngathi kuyaphela kanti kuyaqala. Cela basondele abazosiza ngalezitsha sibese siyakhuleka. Cela basondele ningabusanyakaza bafunde sasa siqedele bese siyakhuleka. Jesus. El Shaddai, El Shaddai, you are my King and my God. You are everything to me. Well, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. You are my King and my God. You are everything.
El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai. You are my King and my God. You are everything to me. El Shaddai. Hallelujah. Sizothatha isidlo senkosi. Cela usukume. Usukume nje. Usukume. Right now sizongena kule nkonzo. Engizocela ukuthi uma umlemeza sihola ngomthandazo. Awusikhulekele. I want to say to you, Holy Communion is not meant for elders Isidlo senkosi asenzelwa ngabantu abadala kuphela only, yes, nor meant for pastors only. okanye abafundisi kuphela, It is meant for the church of God, kodwa senzelwe ibandla for them kaNkulunkulu, that believe in God, kulabo abakholelwa for them kuNkulunkulu, that believe in the power of death and resurrection. abakholelwayo emandleni ovuko lwayo, Because life ngoba ubomi is received kwamkelwa from partaking ekuhlanganyeleni in this life. kuso Sondelani ke lenkonzo mawethu. sizoyenza. For life Ukuze ubomi siyithola ngokudla umzimba kaKristu, siphuza igazi lakhe. Ngiyakuzwa bazalwane? Impilo siyithola ngokwamukela umzimba kaKristu. That's how we receive. Even if your blood was contaminated by diseases, uma igazi lakho belinezifo esinayo, once the blood of Jesus comes, uma igazi likaJesu selifikile, Jesus uJesu wahlatshwa kwachitheka igazi, lelo gazi likwazi ukukhipha iTB. Mase lifika lona kuba neexchange eyenzakalayo. Siyathandaza. So ke kubalekile ukuthi ukwenze lokhu, kunezinto okumele iphume. Noma wadliswa ubona bathi idliso liphuma ngenyama yengwenya basuke bekudlalisa. Idliso negazi elirong liphuma ngegazi likaJesu. Alikho igazi esilaziyo. Aliphumi nangokuthi ekuthusena cha, liphuma ngegazi likaJesu. Awusithandazela ukuthi uNkulunkulu ngizothatha lo mzimba, ngizothatha leli gazi, alingihlambulule malingeneleza umsebenzi, malingeneleza njani lenza umsebenzi. Awuvula umlomo wakho uyithandazela. Siyabonga Baba wethu namandla, siza kuwe Nkulunkulu nali itafula lakho Nkulunkulu lempiliso lidekiwe Baba wethu ingcwele. Siza kuwe Nkulunkulu wethu ngezinhliziyo zethu ezivulekile kuwe Nkulunkulu namandla, as you are cleansing our hearts, oh God, as you are preparing our minds Nkulunkulu namandla, Nkulunkulu ingcwele, ukuthi Baba uma sizophatheka oh God ekudleni kwakho Nkulunkulu namandla, esidleni sakho Baba owashumayela ngalo wasikhuthaza ukuthi Baba ngezikhathi zonke moyo ingcwele Baba sikhuthazane Nkulunkulu namandla and partake oh God emzimbeni wakho Baba okuphila kwethu. Uthe Baba wethu namandla size kuwe dwalele ingcwele ubaba masasiphuze Nkosi igazi lakho okuyilo lodwa Nkulunkulu namandla, okuyilo lodwa igazi lakho Baba eliphilisayo. Siyabonga, siyabonga, siyabonga moya ingcwele ukuthi siyaphiliswa kuleli gazi Nkulunkulu namandla. Asikho Baba
isifo uNkulunkulu oyingcwele esingamelana negazi lakho. Siyabonga Baba wethu onamandla, sike sawazama Nkosi amanye amagazi uNkulunkulu okulunga, kodwa yilo lodwa lakho Moya Oyingcwele eliphilisayo. Siyabonga Baba wethu onamandla, sithi akekho Baba onjengawe, akekho Baba ofana nawe. Siyazendlala uNkulunkulu phambi kwebuso bakho, siyazendlala Baba wethu onamandla etafuleni lakho Moya Oyingcwele. Help us, oh God. Baba, cleanse our hearts, uNkulunkulu onamandla. Cleanse our minds, uNkulunkulu Oyingcwele. Sithethelele izono zethu uNkulunkulu onamandla. Uma siza kuwe Baba wethu Oyingcwele, kungabi Nkosi yizeleze, kodwa size kuwe uNkulunkulu onamandla. Sizithoba phambi kobuso bakho. Hebebe korolobo zaralaba zenelebesa. Orerererere korolobo zenda. Baba, there's you, oh God. Siyabonga qhawe lamaqhawe. Siyabonga dwala lokuphila kwethu. Siyabonga Baba uthe wena Nkosi, umzimba wakho uNkulunkulu onamandla uyasiphilisa Baba wethu onamandla. Siyabonga izwi lakho, akekho Baba ofana nawe. Siyabonga ithuba uNkulunkulu onamandla wonke ukuthi Baba when we partake uNkulunkulu oyingcwele, Baba singcwaliswe kuwe ngoba wena ungcwele. Ungcwele Baba wethu onamandla, akekho esingamfanisa nawe kubo bonke oThixo Nkosi. Siyabonga Baba wethu onamandla, sisize uNkulunkulu wethu, sisize Baba wethu onamandla, uzuvula amehlo wethu moya. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele, akekho ofana nawe. Ribaba karelebezerelebesa, libaba korolobosa hamashekerelebezindelebesa. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you Jesus. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Awushaluze uJesu izandla. Awushaluze uJesu izandla. Awushaluze uJesu. Ngiyacela ke bazalwane, siyenze lenkonzo. Siqale siseve ibandla. Sibanike isidlo senkosi. When you receive your bread, Uma uthola isinko, hold it. usibambe ngesandla. When you receive your wine, Uma uthola negazi likaJesu, hold it. ulibambe njengesandla. Don't eat or drink as yet. Ungaseli We will ngekashini. drink and eat together as a family. Sizokudla sesihlanganyele Ngiyacela ndawonye. ke siqhubeke senze njalo bafundisi. Siqale sondle ibandla egameni likaJesu. Matla moya lale hila kirikima kimata kimata matla
is the power. It is the Lethi ke iBhayibheli sesizodla in the book of Corinthians ungavuli. I will read it for you. The Bible says iBhayibheli lithi ngosuku akhashela ngalo, he says, for I pass on to you. Verse 23. For I pass on to you ngokuba mina ngokwamkela what I have received from the Lord himself. ngakwamkela enkosini lokho On the night when Jesus was betrayed, ngalobo busuku akhashelwa the ngabo Lord Jesus took some bread wathabatha isinkwa and he gave thanks. wabonga The Bible says he broke it. wasihlephula. That is why this bread was full. It was a Ingakho nibona lesinkwa lesi It was a besiphelele. full loaf. It didn't come like this. Asifikanga sinkwa. We broke it as Jesus broke it. Kodwa sisihlephule njengoba uJesu wasihlephula. So he broke it Wasihlephula and gave thanks to God. wabonga. He said, this is my body, Wathi lokhu kungumzimba wami which is given for you. ohleshulelwe nini. Do this in remembrance. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Shall we do it in remembrance? Singakwenza simkhumbule. Father, we thank you for the significance of this bread. You command us, do it as you remember. Lord, as I stand here, I remember the day of Gethsemane. When your body was given to us. When we were nothing, dear Lord. I remember the insults, the lashes, the pains on your body that you took
us, dear God, as the body of Christ today, to really understand that you were crushed for us. You were perplexed for us. Therefore, Lord, we cannot take salvation for granted. It was paid. Thank you, Lord, for the body. We remember you. That each and every one of us, as we eat this bread, that we remember not to put the gospel in disrepute, not to play on the pulpit. Help us, Lord. Help us, Lord. Help us, Lord, to become the true vessels of the gospel, to pass on what we got through your pains, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. The Bible says, in the same way, Kanjalo he took the cup. wathabatha nesitsha You can take your cup. singathabatha He took the cup, wathabatha nesitsha saying, ethi he took the cup of wine after supper, saying, this cup is the new covenant lesi sitsha siyisivumelwano esisha between God and his people. phakathi kwaNkulunkulu nabantu. An agreement confirmed Eso sivumelwano sachaza ukuthi with my blood. haleluya. Do this in remembrance of me as often as you drink it. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. For every time you eat this bread and drink this cup, Ngokuba njalo xa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha you are announcing the Lord's death nimemezela ukufa kwenkosi until he comes again. ize ifike futhi. Bishop, he says, Ubishop uthi do this in remembrance uthi asikwenze lokhu as often as possible. sikwenze njalo njalo. We were not supposed to do this during Easters or Passover. Bekungafanele sikwenze ngephasika. Do this as often. Kodwa sikwenze njalo njalo. Mama Kanyakalo, nasekhaya ungazibiza izingane, sondela umndeni uthi ake sihlephule simkhumbule. Ungayibiza izingane, ungayibiza ifamily as often, ngoba phela uma uzolinda ibandla siyikhohlwe thina uyoyenza nini often. Hallelujah. Angazi ke wayihlalela wedwa uzoyiphuzela wedwa often. Angisho ngisho bani, angisho uright Lwando lapho, uyaphila Lwando. As often as possible simkhumbule. Babu shayeng siyakhumbula manje. Ngikhumbuli Gethsemane. Ngikhumbula ake siphuze simkhumbule. Babe egameni likaKristu siyabonga uNkulunkulu wethu
Siyabonga ngegazi lomnikelo. Siyabonga Kristu igazi lakho elingasoze loma. Siyabonga ngegazi lakho elihlamba izono zethu. Siyakhumbula Kristu wethu, siyakhumbula mdali wethu. Kungenxa yakho ukuba sinenkonzo yokubuyisana. Kungenxa yomnikelo wakho ukuba thina izono zethu ithethelelwe. Kungenxa yakho ukuba thina soze saphinde sabalelwa macala. Udumo lonke silibuyisela kuwena ibanathi nalabo abangakakuboni nalabo abangakakukhumbuli bese ubapha amandla ukuba babe nabo nenkonzo yokubuyisana. Bangene isango lisavuliwe. Siphe ukunqoba babethu othandekayo ukuze Nkosi yami sifinyelele kwinkonzo yokugcina kaNkulunkulu yokuba sikoniwa ukufa kwesibili ukuba sidle emthini wokuphila. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Jesu Kristu egameni lakho manje kuzona phakade. Amen and amen. Awushayele izandla uJesu. Awushayele izandla uJesu. Thank you bafundisi. Thank you very much. You can hug one another. Makukhona oze ehamba nonkosikazi noba nomyeni. Hamba umhaga uthi ayidlule le yanto. Hamba umhaga. Hamba umhaga. Phela sekonzweni yokubuyisana. Makhona ichoir member enginyathelile. Hamba uthi siyabuyisana. Uzwi? Hamba buyisana, hamba buyisana, hamba buyisana. Hamba buyisana. Baba uMlebo mawuqeda kubela sosihlalo uthi kumama asibuyisane. Hallelujah. Ulo nalo akabheka umuntu wakaze naye le. Uthi asibuyisane. Hallelujah. We abaye bathi we ngiyomxolela ngifile. We isikhathi sokubuyisana lesi. Hallelujah. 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 Are we ready for tomorrow? Are we ready for Jesus? Are we ready for TK Ksasa? Are we ready for Amawele? Are we ready for Likona and the worship team? Are we ready for Muzi Vilagazi? Are we ready for Mini Simpiwe? Are you ready for Matiwane, our MC? Are we ready for Diva, our MC? Jesus. Are we ready for Malibongwe? Jesus. Are you ready for Jesus? Are you ready for Shonola? Who are you ready for? Are you ready for the weight? We are ready for the bulldozer caterpillar. Imali khona. Sure, sesiyahamba. Sesiyahamba usho nje wethu sesiyaphuma. Inkonzo besizele okuyinkonzo yokubuyisana. Ibambe. Yabona kusasa ma-ushers hayi kahle. Webafundisi. So ngicela ke kusasa sibe early. Be here on time. Weba ngcwele. Ngicela sibe lapha ngasikhatsini ngo-8 at least. So that we have enough time to prepare ourselves. Hallelujah. Ekseni. Amen. Anganifikele iqala. Ngoba kuzoba nzima ukwenza njani? Ma-ushers. Kusasa aqonde ngqo. Sasa aqonde ngqo. Ningizwile ngithi? Asiqonde ngqo. Bazalwane, asibona nekusasa. Inkonzo besizele mfundisi. Besingazele into eziningi. Besizele lenkonzo yokubuyisana. Hallelujah. Turn to your neighbor and say I love you. Manana. Oh good, uhlezi lapha. Uright lapha. Hallelujah. Nkulunkulu manibusise.
sibonana kusasa. Sandile Media, thank you very much. Kusasa siyabuya. Baba Mashile, kusasa sisonke. Uyabona kusasa umfuni uBishop Mashile uza nebandla. Manje mawuzoba late. Ngeke ngibavime befike behlala la phambili. Iba el uza nebandla lonke Deep Salute. Hallelujah. Baba uShenge uza nomama definitely. Futhi uzobe tashile ke kusasa. Aw Jesu. Nawe tasha kusasa. Hallelujah. Kusasa zobe iphenduka tshela makhelwane. Kusasa ungabi late. Hallelujah. Zizobe ziphenduka. Kusasa ube early ube on time. Konke lapho kube kugcwele ihlalo but mawube late uzoma usibuke lapha. God bless you. Nkulunkulu ahambe nani. Ngicela abazalwane leaders and everyone those who are not going far nisale nisize senze lokuncane sekusele. Awuthi kanti yini lengayithola. Ngayithola ehlane. Seloku ngathola. Kanti yini ngayithola ehlane. Seloku ngathola. Ngoba yini Seloku yangoba yini Exception 2 sonke sibena kusasa sizodumisha. Awuze yini Thank you worshipers, thank you ushers, thank you leaders, thank you pastors, thank you everyone. Thank you very much. Kusasa asibonane. Kusasa kusho manje senza sho ukuthi siqondisa konke. Kuqonde ngqo. Kube ready for tomorrow. So that kusasa is just touch ups. Angithi. Amen.